Futhi uphinde uzame. Koze kulunge, khokha umoya, uphinde uzame. Uma uhlulekile, mele futhi uphinde uzame. Ungaphela amandla, koze kulunge, khokha umoya, uphinde uzame, ngoba impilo yakho leyo, ngoba impilo yakho leyo. Uma ufuna ukuphosa ithawula, cela ukubuza ukuthi ubani osokucoshela. Njengoba impilo yakho igcwele izibi, ngicela ukubuza ukuthi ubani ozoshanela. Akekho ozokuphathela impilo yakho, iphethwe nguwe. Wathatha isinqumo e-strong, ozohlupheka kuzoba uwe. Ave kubuhlungu ukusebenzela umuntu obufunda naye, ngisho nisebancane, lo muntu ubukhula naye. Thola ukuthi nasesikoleni lo muntu bengaphasi, wena umkopelisa sonke isifunda bengasazi. Manje usuyacela ukumklinela ngisho igceke, gcina usomoshela nezikhindi zangasese. Lena impilo yakho, uma uhlulekile, mele futhi uphinde uzame. Koze kulunge, khokha umoya, uphinde uzame. Uma uhlulekile, mele futhi uphinde uzame. Ungaphela amandla bo. Akusiza ukugive up ama-bro, sivuke siphandisaka ama-crew, bobiza abadala amakushuba. And ukhumbule kuthi uma ugive up kwawena usuke usuyibulele. Hey, athi ngicela ukhumbule, leni impilo yakho, sekwamele usukumele. Ey, makubheda namhlanje uzungakhala, ekusasa kusengakhanya, usengafly, usengahlanganisa iplani, usengashine. Athi ngicela ufundeke, uyeke ukubalisa lawo lokhu sifundeke. Wait, athi uzukhumbule yo hets abaningi bra, makuthiwa uswibule. Uma uhlulekile, mele futhi uphinde uzame. Koze kulunge, khokha umoya, uphinde uzame. Uma uhlulekile, mele futhi uphinde uzame. Ungaphela amandla bo.